Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyi-channel. Sibuya ke nalo daba lwamaphupho. Sicela ukuthi ke wenze okulungile, wenze okufanele. Usubscribe, ulike le video. Siyacela ukuthi ucontribute kwi-channel. Sibheka namhlanje iphupho likaphewa. Sicela ukuthi ngebingelela Pastor Weningi ngicela ukubuza la kusho ukuthini uphupha amazambane avuthiwe. So asazi ukuthi ubewadla noma wabona ubeyizigaqa noma bekuyimesh yamazambane. Kodwa kasenze kanje ukuthi uma uphupha amazambane sithathe njengopholo oluhlakhuluma uwadla amazambane evuthiwe futhi emaningi noma ke emnandi kuyizigaqa amazambane, ngoba lokho kusho ukuthi sukuzochuma usimame uphinde waneliseke empilweni. Kungabuye nje ukuchazela ukuthi lindile isikhathi sokuthokozela inzuzo noma imihlomulo nemiklomelo noma ke impumelelo yakho esizayo. Okwesibili singakusho ukuthi uma uphupha amazambane sithatha njengophawu ubika uma udla amazambane abondiwe, lokubizwa ke ngemesh. Lokho kuvama ukubika ukuthi lindele isikhathi esinzima ngakweze imali, noma ke ungaphinde kuchazela ukuthi kuzodingeka usebenze kanzima, usebenze ngokuphindiwe ukuze uphumelele empilweni, uyabona. Kepha kuma uphupha amazambane noma ke uphupha udla amazambane athosiwe, afrayiwe, lokho kuhle kakhulu ngoba komunye kusho inhlanhla, komunye kusho impumelelo esukizofika ngemva kokufaka umfutho noma kokufaka amandla nokuchitha isikhathi esiningi kuleyo nto leyo esuke yenza empilweni. Kepha ke singavala ngakho ukuthi kodwa kwesisikhathi ngabe kube upha osuke lukwexwayisa njengana ukuthi uthi qaphela idliso elisendleleni, kungenzeka kunabakhunkuli kunantu ababi abazama ke ukudlisa. Usho lokho ngasho ukuthi linda uthandaze futhi usukume uthole ke la indlela zokwenza ukuthi izokuqinisekisa ukuthi leli dliso uma ukuthi ukade wadla amazambane lingabi namandla kuwena ngokuthi selingaphakathi, noma ke uma kukhona usuke ezama nje ukuthi lingabi namandla. Siyabonga ke ukuthi like le video, ukusubscribe bese kuzokufanele ke uyavikela kuyi-channel ukuthi unamandla. Siwe